Kunalo mzungezo weinkulumo othi thatha lento. Hayi, mkhaya. Awukho umzungezo la. Awukho mkhaya umzungezo la. Umzungezo awukho nje. I-trend lena eyenziwa wonke umuntu. Nami ngaqhamuka nento emhlasimbe eyi-trend uyithathe wena uyiphendule uyenze i-trend siyithande sonke. Sisebenzise ivoice yayo inyuke. Sikujabulele futhi. Uyabo? So uyabona mkhaya ngithi mina ngikuxwayise la. Uyabona mkhaya njengamanje ugijima kakhulu futhi ngicela ispeed ohamba ngaso le speed ekuthiwa km. Uphakathi ku-touchline. Ayikho imoto ohamba nayo. Uyihambela wedwa nje. Mangeqhaza uyihambela wedwa ngoba into engifike ngayibuka lapha kuwena mkhaya le video le oyibukanga wena kahle nje uhleli kahle phansi ulilexile cha. Le video mkhaya uyibuke vele ugijima vele. Yabo? Le video la kade kufuna ukuthi ungene kuma comment alomfana kule video lapha ubayeke nje abantu ngoba baningi phela abantu asebayipostile lento zalo le video kaMnyovu. Ungene kuma comment kaMnyovu ufuke ubuke ukuthi abantu bathini. Ngeke mkhaya ukuthi le video lena ingatrenda kangaka makuye ukuthi lo mfana uyabheda. Ubhedisa isizwe. Cha. Uyabona njengoba nje manje ukuthi wena amalokhuzana amakhosi awamshekelele ngalena ngoba kuzobhubha abantu. Lo mfana lo akaseze shutha abantu abambula ndinhlwathu. Futhi igama elinothwa akaseze lifake lo mfana akaseze shutha abantu abahamba bothwala. Ukuthi wena mkhaya lento uyisuselaphi angazi. Ngoba ke manje sekuwuwe wedwa ngoba phela mina akekho umuntu engingambona ekhuluma ngalento ethi ayivalo nani. Wena mkhaya usho ukuthi wonke lo mhlaba lo sekufuna ukuthi thina sizwa ngawo manje. Ukuthi hayi cha mkhaya ngoba sekhulumile ke nakho sezogijima eyobiza amakhosi. Sekufuna wonke manje umuntu manje ememanzonzo. Iphucweke manje injabulo lomfana naye ethi uyayizamela. Ngoba phela lento le yaqala uzikode lo. Ehleli lapha esikoleni sakhe phethe ucela emborusile. Wakhuluma ngawo lento uzothatha abantu abathathe lento kwasho wacima ezethi kanti niyaphapha yini. Kuhlekwe nje impela kube mnandi, yabo? Kodwa akazeze esho kwayena uzikode ethi uzani kimi uzani ngizothola cha. Wayihloniphisa nje ngendlela ahloniphisa ngayo. Umfana wayiguqula lento. Njengamanje iguqule sonke siyayithanda umhlaba wonke. Kwamina futhi kodwa kungisuka lapho ivela isuke ngekhaya. Ngithi mina uzani ngithathe lento. Kube mnandi. So ke mkhaya ngawe nje wedwa. Uyinyanyile wena lento yalomfana. Ngoba kwenze njani? Ngoba isikhathi samanje siphila ngama trend. Siyasahlukumezeka la ngelockdown. Uthi ufuna uspin ikhanda noma ufuna ukupetha isihlamu uthi ufuna ungena egarage bakukhiphe kabuhlungu uthiwa ungena la singekho isipole. Njengamanje sinaleyo njabule encane ngoba sazi kusasa ukuthi kuzokwenzakalana. Abantu bayaqala bayajabula uthi wena mkhaya cha abangajabula. Amakhosi awashekelele kwasho wacima iphela imizi yabantu. Ubani othe abahamba bothwala abantu? Mina ngifuna ukuzwa lokho ukuthi ubani othe abahamba bothwala. Ngoba phela lento yokuthwala one kuba ichosi yomuntu okuqala lokho. Umuntu osuke sehlula ukucontrol indlala yakhe. Ugijima hambe uthwala. Futhi okwakhe lokho. Wena ungena ngapha lapho. Ngoba wena ungena lapho. Uye lo muntu uhambe uthwala. Yabo? Ngoba nje wena ungathwele uright. Bayeke bahambe uthwala. Kodwa lo mfana mina ngifuna ukunqanda lento lo mfana. Lo mfana akukho lapha athe khona asisukumeni sami solanda inhlwathi. Cha. Umfana uyikhulumela umuntu nje kwaba mnandi kuyahleka futhi iyahamba into yakhe. Miyekeni bafethu kanti kothanda abantu abanjani. Ufuna ukuthanda abelungu? Uthanda amandiya? Bafethu. Njengamanje kuphilwa ngesikhathi se-trend mkhaya. Nawe nje lapho khona ukuthi watrenda. Uqimbile lapho ubhalile lapho ukuthi lento zalo ubhala ukuthi shenga 1998 ungabe 1918 waqala lapho phela nawe mkhaya ukuthanda siyakhumbula sonke watrend akekho umuntu wakwakhuluma ethi lo muntu lona nje ubeqimbile ukuthi cha kuyimanje unegama lakho owayikhandela lona ngokuthi wawuqimbile nje kwahlonishwa lokho yabo bahlonishwa nje unento yakho nawe abazi ukuthi achala umkhaya simhlonipha ngalokho yabo. So ufuna wazi mkhaya ukuthi ayichala lapha ngifiki la yabo. Wayezondisa ngabantu mkhaya abantu bayakuthanda kakhulu. So nje awuzame ukuthi uyicontrol kwesinye isikhathi. Ucontrol nje ubone ukuthi ayichala ngoba phela uwedwa nje manje usamile nje usakhuluma ngalento ukuthi ayeke. Asikwazi mkhaya kuyiyeka imnandi siyayithanda thina. Thatha lento wena Mnyovu. Asiyithathe nje lento. Kabi kuba ubusantu santu. Singavimbani madoda. Ongafuna akafuni. Ayikhali.